Ngithini? Ngithi mina yabonga ukuba haka sanibani ngiyathemba ukuthi ngiyaphila nami. Igama lami nguKhisha Kamathe. Namhlanje umhla 21 it's Sunday 21 December 2025 and le video namhlanje izothi ukuhluka kancane because manje angazi ukuthi ngithi izowenzani. Isikhathi nje manje u5 ekseni ngiqeda kuvuka. Yazini awuthi nginganichazela ukuthi kuzowenzakalani. Nizozibonela ngokuqhubeka kwe-vlog. Okay, ngila ekhaya eMnyango njengamanje. So, angazi ukuthi ngireact kanjani. Ngijabulile kodwa futhi manje ngiyasaba because kahle angoba ngisho ukuthi angazi ukuthi ngireact kanjani. Ngiqeda kuvuka. I'm sure kodwa ke abake badlula kulesimo engizodlela kusona namhlanje baye understand indlela engifila ngayo. Uma ungakaze shutha we understand. Okay, so namhlanje ngizobe ngithi becoming uMrs Sokhela. Angazi. So njengamanje sekusile usiso ayinayo uya-ayina. Nayi iqumbe impahla saze ayina lapha ngemumva. Angazi, how are you feeling? Ngizizwa ngi-happy, ngizizwa kodwa sijabule. So ayikho into enqenisayo kube kusazoza amashanki. Yeah. So namhlanje sizoqhubeka kanjalo ukuthi kanjani angazi but enginesho yakho ukuthi konke kuzohamba kahle. And you guys will be with us in every moment. Kade sikisesana. Ade sade singisi kuvuka nje kuseni kusa. Okay guys, zolokho ngihamba nani nje kancane nginithatha throughout usuku lonke. Ngicela nibe patient. Nilinde ningakhathali mina. Isikhathi njengamanje u7:15 already sengikhathele. Sesivukile saklina. Manje sekusela ukuthi siyoqoba izinto kumele siziqobe senze yonke leyo nto sengigezile. Ngangiboni nginje sengigezile ngenza yonke into angazi yonke lento ibe into ephuthumayo yabo so angisitholanga kahle isikhathi sokuthi ngiyihlelele yabo ukuthi izinto ezohamba kanjani but yonke into isaqhubeka kahle angicomplain ngalutho. Wena nje into ezokusiza ukuthi uhlale nami kule video mawusafisa ukubona ukuthi kuzokwenzakalani mina ngizowenza sure ukuthi ngiku-update ngeminute. Wena nje hlala nami kule video uhope for the best because nami ngiyitshele ngiyafila ngaphakathi ukuthi okay yonke into izohamba kahle. Njengoba nginichazelile eqaleni ukuthi mina every time sinobonga mangabe kukhona into esiyenzayo iqondene nathi izulu liyana. So ukuze lento ngibone ukuthi ihambe kahle izulu lizongisiza ukuthi line. Kuze ngibone ukuthi yonke lento ezoyenza namhlanje uhambe kahle lizonetha namhlanje. Isonto namhlanje umhla ka21 if I'm not mistaken umhla ka21 kuDecember. So kuyoyisiza lemvula ukuthi inethe ukuze nami ngizogculisela ngaphakathi ngibone ukuthi okay it's fine yonke into ihambe kahle nani. So njengamanje ngisangena endlini ke ngiyaqhubeka nazo zonke ezinye izinto engimele ukuthi ngizenze sobonana. Ngizophithisa. Ngishiye kuba uzobe ngizomlanda mase kuhamba abantu. Mase kuhamba abantu Sawona sidudla. Washina nje.
Sesifikile. U-rich auntie mina ngu-rich auntie. Mina I'm the rich auntie. Sikhombe ngokhiye phela. Sikhombe ngokhiye. Nina wayindaba first lithi ninga indaba ngitshela ngiqobile ngoba Sesiyoqala mase yoqala manje. umsebenzi wabo ukuqoba. Hawu. Sibaphi olokhuzana? Obani? I'm so many that way. Shame. Huh? Kanjani ma? Aqediwe lana ubona ukuthi abantu ngabophass 8 bazoyisebenza. Yini ngaqedile ngikoropile nje ma? Kuthiwe emnyango. Emnyango. Ngimsana ingane yokorobheni. Khona umate kumele ufakwe lapha edanini. Okay. Kahle bebethe pasi. Ngeke yashisa nephinisi. Uzofaka loyo matama? Ngiyamisela ngifake efry. Oh, okay. Ngicela bonke abantu bayeza manje ngiyatheka Sizoshaya icontent yokupheka. ngile baba sibhazi Wenzani? baba sibhazi Ukuthi mina ngiyowenza icontent ngizomlethela ibhizi. oh wathi izomlethela ibhizi. Udaka mala semnyango liyabambelela esicathulweni lana. Liyabambelela esicathulweni. Asazi wadla imali. Map. Othe ibe yindi ifakwe beze bengena noma ngabanjalo bazophenduka nabo beze bengena. Ngifuna ngizokurelieve athi ngifaka uphizi ngiyabuya. Yabo ngibona ngathi mayisondeza ibuyile intunje. Mayihlehla iyabuyela esimene. Bamene mhlawumbe bayasaba bebesaba ukungena la ekhaya, ukungena la ekhaya.
Indaba ezi. Wena wenkosi. Indaba ezi. George wenkosi. Abavele bakithi. Kodwa umshashana. Ekuqaleni. Ngoba lapha ya. Impela. Abe ngama umbulu. Lesimbono. Umbulu lesimbono. Oh, ahlule ndlani. Ahlule. Ngiyamshaya. Bayawujaya wa. Lo muntu mbona ngisuphozo okusukuma. Yola impela. Ngiyabona. Nombophela lapha empompini. Indaba yamanzi yala. Nama-plate azasiza yaza. Abenza kaba nice. Okay. Sesihambisa from ngaphandle. Sikhulisa from ngaphandle. What's the money ali? What's mommy? How? How big? How? Thatha brush. What? What's the mama? Ngiyabonga princess. What's the Waza isimeni sawuthula. Yay! Sita la. Yay. Yayithanda la? Hayi. Wait. Ngisho sisithombe engaphethe ibhasikidi ke phela. Suka wena. I'm not the fiance. I'm the fiance's sister. Hi, I'm not a fiance. I'm a fiance's sister.
I am the fiancé. Okay. Ukusenza kawufona mase phenduka. Kunini? Kawu4 kanje phambili masenzakala ngala nangala nangala. Na4 ngala. 4 okay. Kuba kuhle nesound. Okay, yes. 1 2 3 eyeball. Eyeball. Jigani ke jigani. Rasha. Hey. Jigan food. Rasha. Begitu dalaga, I beginga. It's cute, guys. So guys, njengamanje siphakathi nayo into vele senibonile ukuthi kwenzakalani, it's fine. Njengamanje siphakathi nayo into sengibe lesikhathi la ngingaba right khona kancane, but kancane kuyahlangana. So if you've watched until this far kule video, ngiyabonga kakhulu. Please make sure you like, subscribe and leave a comment ukuthi ibinjani video nanokuthi kupho okunye. Kodwa engakusho kuphela njengabantu ukuthi sakuningi okunye okulandelayo, kusakhona okunye okulandelayo. Wena nje stay tuned. Ngizofaka ke la ilokhuzana no cash send nizothola egcineni. Becoming uMessi Soccer angisadlali nengane, angisazwani nabantu abanga engaveliwe emakubo. Cela sihloniphaneni, ngiyacela. Sengumfazi womuntu, ngiyanicela. Asazanga ukuthi abantu bangaki awubeke kanjalo ubeke emahlobo ngiyacela ke baba ngiyacela ukuvala kanje ngoba Bye, see you. Ufuna ngoba ufuna ukuyopitshoza nje. No, I don't know when.
Idombolo beselixoviwe. Angazi angithi samele vele iphinde, angithi samele iphinde. Iwashi lakho lelo stima ngentuthu. Samele iphinde ngithi. Angithi uyayimaka engaphansi wa? Ngiyayimaka. Because iyona emele lebe sikhipha ngaphezulu. Emele ngaphansi. Right manje. Liana. Pangelan.